You are watching Siyabonga Sangweni Youthman Festival Nandi Bola. Okay, silapha kwi-Siyabonga tournament eDondotha indawo idume kakhulu ngobugebengu. Kuyimanje umfowethu uSiyabonga Sangweni uyiphendule waba indawo yamathalente kwaba indawo eyizinda sempumelelo. Ngokubona kwakho kule minyaka iqalele le tournament, ngokubona kwakho ikuphi la obona khona ukuthi ishintshile nanokuthi izinga layo ubona ukuthi ikhule kangakanani? Asibonge mfowethu. I-tournament ngokwami ngibona ilethile ushintsho endaweni nasemphakathini nje. Nawe uyazi ukhulelela indawo yakithi idume kakhulu ngobugebengu. Manje sesinabaculi kule ndawo, aba-professional, sinama-player adlala ey'ndaweni ey-right ey-professional. Indawo lena esiyaziwe sisembalazweni. I-tournament-ke iphezulu kakhulu ngoba mawucanga kusuka ama-team akoThekwini ezala kusuka ama-team akoMnambithi zonke indawo around isifundazwe sase-KZN. Khona abantu abasuke eGoli bazobuka le tournament. NamaZulu-ke kulokha bebekhiphe o-coach bezofundisa o-coach bethu bala kwesakamthetho ukuthi ukudevelopa ama-young stars yini efanele beyenze kakhulukazi, kodwa nje okubalekile sibonga uNkulunkulu. Sithi sisabonga uNkulunkulu. Ngokubuka kwakho Nsimbi, nisuke eMexico la belidlala khona ibhola ebeliphezulu ngalendlela. So ungathini kubazali ukugqugquzela abazali ukuthi bekhiphe izingane zize emagroundini? Ngiyabacela kakhulu abazali abangangagcini ngokuyikhipha, abayisupport kunama-tournament or iy'ngane zinama-game over the weekend. Bane behambe beyobona ukuthi iy'ngane zabo zenzani mase zithi ziye ema-groundini. Ukuze ney'ngane y'kwazi ukukhuthala ukuthi abazali basisupport. Le nto leyo kusupportha kwabantwana sigcina kakhulu kubelungu. Abelungu bayiphumela iy'ngane zabo beyisupport, ney'ngane zabo ziba nogqozi ukuthi abazali bethu bayithanda le nto esiyenzayo. That's why kukancane ubona iy'ngane zabelungu zigxila kakhulu kumadansi. Siyabonga kakhulu mfowethu. Into esingayisho njengamanje ukuthi siyabona yini esingayilindela nesingayibona kulezi insuku eseyisele kule tournament because umbhidla ngusuqalile. And then abantu abaningi bayakhuluma ngale tournament. And then uyabona nasey'nkundleni zokuxhumana kuyakhulunywa. Yini esingayilindela kule tournament? Sasa nje kuzobe sekuyi-day 3. Siyazi ukuthi kuzobe sekukhona u-MEC uMama Nomagugu Simelane okuyena ophethe uhlelo nje lakwa-health lala e-KZN. Uzobe la sasa yena mathuba ezobona ukuthi abantu bathola yini usizo la eDondotha Ward 9 endaweni yesakamthetho ngaphansi kwempolosi. Siyacela ukuthi bonke abantu abaphume ngobuningi babo, siyazi ukuthi baningi abantu abasizakalayo kulolu hlelo lukamama akasilethela lona kule ndawo leyakithi isibhedlela kubantu. Siyasiza kakhulu nje, siyambonga kakhulu mama. And then kuzobe kukhona ne-artist ezobe likhona perform professional nange-Saturday and Sunday-ke kuzobe sekubhalwa yonke-ke into sekunama-final edlala ama-legend ama-artist akhona. Siyabonga kakhulu You are watching Siyabonga Sangweni Youthman Festival Nandi Bola.